Siphinde sinibingelele bemabukeli bekamavi TV with Prince Bheka umndeni kaZuma. Siphinde sincome sibonge ukusubscribe kwenu. It's very growing, it's amazing. We really appreciate it. The channel is growing. Without you, we cannot make it. We thank all the subscribers and the viewers. Namuhla ke ngithe ake ngizokhuluma ngalento abaningi ngoba phela abantu bayathanda ukukhuluma indaba yozizwile noma ongezwa lento ekuthiwa ama-hearsay. Namuhla ke ngizokhuluma ngalolu daba ke abantu abathanda ukuphikisana ngalo kakhulu lokuthi umuntu ehambe eyothwasa emanzini. Lento ngithe nama angikhulume ngayo ngingathuli yiseke sebebaningi abayichazayo. Lento ikhona yokuthi umuntu eyothwasa emanzini, kodwa ke abantu banesikhalo sokuthi nakhona le yokuthi umuntu ehambe eyohlala iy'nsuku ngaphansi kwamanzi. Ayikho leyo nto leyo. Lento yokugoqana nje into eyayikhona kwakudala ngoba kukhona abantu abawowaka baqamba amanga bethi babelaphi bengesibona. Lento ayiqali namhlanje, nasekuqaleni ayikade ikhona. Ungalandeli-ke amazwi ami ukuthi ngithi ayikho. Yizwa lento engizokutshela yona musu uyibonela wena kube ne-answer yakho ngoba angifuni uku-influence ngoba akekho umuntu ngisho ungaqhamuka muphi uprofessor, akekho umuntu oswakwathi uphelezele umuntu oyothwasa. Lalela lamazwi musu uba nempendulo. Umuntu mangabe eyothwasa most of the time and most of all akatsheli muntu, uyihambela yedwa. Ethathe lolo hambo asuke lithathile, naye usuke engazi ukuthi ubhekephi, usuke eyifanela nje nomuntu olele noma ophuphayo, kodwa uyebone esekhona lapho akhona. Ngoko esikhathini edluleko bethi umuntu uma ehambile bekuyoze kuthatha isikhathi eside ukuthi umuntu utholakale ukuthi ukuphi. Kwesinye isikhathi kutholakale ngoba sekuhambe kucingwa echaza indawo. Manje ke sekulula-ke ukuthi umuntu utholakale ukuthi ushone ngaphi ngoba kunamafoni namba. Kathi ehamba ngithi akahambi namuntu, lapha akhona naye akazi ufike kanjani, yonke into eyenzakala akayazi na, uyayifanela nawe. Lo obethi ekuqaleni ngesikhathi edlule mangabe sebuya ukuyothwasa, uba ubechazela abantu ukuthi kade ehlele emanzini, angithi uyena. Ubazini yena ukuthi ukuphi, kanti idlozi lijule, kanti ukujula kwedlozi nikuthatha kancane ngoba ilona elisuke limbozile. Uma limbozile limboze ngale ndlela yokuthi yena la ayibone khona usemanzini, ungaphansi komhlabathi futhi ubona abanye abantu. Lenzelani idlozi? Lenzela ukuthi ubukhona balo nobukhulu balo buxubene nethongo. Benzela ukuthi kubonakale ukuthi kuyimfihlo kanjani ngoba mangavele kuvele yonke into obala wonke umuntu engakhuluma ngayo. Yikho-ke umuntu uma ebuya nje, mase ebuya kubuza ukuthi kade ekuphi, masethi kade engaphansi kwamanzi, kade enjani ngoba yena ngalesi sikhathi ethumbwe idlozi lisuke lim-abandonile, limthumbile, kodwa hhayi u-hostage, kodwa lisuke limthumbile. Akaboni lento enormali, nawe usuke engasesuye umuntu onormali, usuke ebonwa yilento afuna ukuthi ibonwe ilona idlozi elifuna ebone yona. Yingakho-ke masebuya ezositshela izinto esingazazi nesingayijwayele mase ethi kade esemanzini zonke lezi iy'nsuku. Kodwa ekugcineni mawusuthi uyalandela sekuqhamuka khona ngisho noGobela akade kuyena. Omunye kuthola ukuthi ubengayile kuGobela, useyibuya nenyoka yamanzi. Vele inyoka yamanzi isuke imlindile lapha asuke ethumbelwe khona, isuke imlindile vele inyoka yamanzi. Umuntu akahlali ngaphansi kwamanzi, akwenzeki. Yize-ke abanye-ke beya emanzini-ke ngaphansi kwamanzi beya ngamaphupho. Kuyenzeka-ke into ey'kanjalo. Lento iyafana nje nawe mangabe uphupha undiza, into efanayo nje. Mawungathi uxoxela umuntu kade unyamalele mase ethi ubukuphi mawukade uthumbwe idlozi, ungasho ukuthi ubuhleli emkhathini. Angazi ukuthi abantu badidwa yini. Ningavumi abantu benigoqe ngaphandle makukhona othi uyisazi, ngisho ubani owaziwa kanjani. Ayikho lento yokuhlala ngaphansi kwamanzi, kodwa iprocess yokuthwasa kuyenzeka iyoqedela emanzini, umuntu ehambe eyongena phakathi emanzi. Njengezinto ey'njengomlozi nje azenziwa noma kukhona owasehlathini, kodwa umlozi isikhathi esiningi uvuswa emanzini. Awukho-ke kula mazwe la e-South Africa asinawo umlozi.
sinawo kula mazwe amanye, yikho umuntu uma ezovusa umlozi engaphandle. Kuyenzeka-ke i-process noma kungavusi umlozi kodwa iphelele emanzini ukuthi umuntu eyothweswa amandla mani. Yikho-ke lapho-ke umuntu kuthiwa wahamba wayothwasa emanzini. Siye sithole-ke lapho sekuthola sekusale nogobela, I mean sekusale nethwaso, ugobela usebuya namathwasa engasaphelele. Yizo-ke lezo zinto. Kuyenzeka-ke futhi umuntu ey'hambele yedwa eye emanzini. Yikho-ke nje kuthiwa umuntu akaziwa washonaphi, mase kuhanjwa kuhlolwa kuthiwa wahamba namanzi. Kwesinye isikhathi kuyenzeka-ke uthi uyohlola ngoba idlozi linemfihlo yalo, lifihlele lo oyokuhlolela, mase kuba uyena oshoyo ukuthi ena hhayi lo khululekani usemanzini. Ngoba idlozi lisuke lenzela ukuthi kungaziwa ukuthi umntwana walo ukuphi. Abantu abaningi lento yokuthi umuntu usemanzini bayizwa ngesikhathi beyohlola betshelwa yilaba abantu ababe bahlolelayo, hhayi ngoba babebheda, babesithi abezwe yidlozi. Okunye okwesibili usuke uxoxelwa wuye lo muntu okade ehambe lapho, naye hhayi ngoba esuke eqamba amanga, idlozi elisuke limenze ebone lezo zinto ngalesi sikhathi kade limthumbile. Angazi noma ngibeka igama elihle. Idlozi elenza ukuthi ebone leyo nto, yingakho nje ezosho leyo nto. Ngoba uma kuwukuthi limenze ebone esemkhathini, uyosho ukuthi kade ngisho kuthiwa kade ehleli kagobela, kuyenzeka kade ehleli kagobela kodwa yena esho enye into. Sizomphikisa kanjani thina ngoba besingekho? Abantu bengavumelani ngombhedo ethi umuntu uthwasa ngaphansi kwamanzi ehlala iy'nsuku, ayenzeki leyo nto leyo. Abantu esinabo edlozini abantu abanesiphiwo sokutshuza, bengene emanzini isikhathi eside uma ngabe kuyolandwa izinto eziyizimfihlo. Kodwa nakhona akupheli phela isikhathi eside. Umuntu okwazi ukutshuza nje oy'phiwelwe ukubhukuda kuxubene nokwedlozi, uyakwazi-ke uma eboniswa into emanzini engene phakathi kube nesikhathi esi-abnormal eyoyilanda. Kodwa hhayi ukuthi umuntu ehlale kuphela iy'nsuku emanzini. U-3 hours nje akusiyo into yokudlala emanzini. Ngezwe abantu benikhohlisa. Siyabonga. Cela ukuthi lokhu esikukhulumile makukhona lapho okuhlale kabi, okuhlale kabi kuye, siyaxolisa besingaqondile ukumngcofa, kodwa besenzela ukucacisela nje isizwe ukuze abantu bengadidwa yinto esobala nje ebonwa nayingane. Siyabonga.